Sanibonani la kuwe ngisho phakama ngibingelela usifundo. Mbukeli wethu ungakhohlwa ke ukubukela laphana ushuni kaMaskandi namhlanje ebusuku. Lapha Igcokama Elisha linika izibusiso elinye iqhawe ukuthi nje lo mculo alenze liwenze kahle. Londle nabantu abantwana balo. Ungaphuthelwa mbukeli wethu ushuni kaMaskandi namhlanje ke Sabc 1. Mase gamenxe ihora lesihlanu. Cela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ke nawe ukulike nokusubscribe nokukhomenta kule channel. Ngiyabonga. Futhi ukuthi ke ukhululeke uphile ucule umculo wakho bawuthanda abantu wondla izingane uyabona khulisa izingane empembu xawula mpembu Basha tu siyangena isibusiso nali thawula mpembu nali thawula Ushuni kaMaskandi ngomgqibelo ngo 5:30 PM ku SABC 1.